Sondela commander. Amandla! Long live Khonto wesizwe, long live Malala, long live. Ngomhla sibuyayo, ngomhla ngomhla sibuyayo kodula kuthi du bafowethu musibonile wakangubani nina ke ningazi ngalezi zinto zenu zodifa nokhathaza ngiyazi yini leyo mina mina usibonile wakangubane ongangazi ke namhlanje useyangazi cha bafowethu sizothatha lento engenabungozi futhi kuyaphileka ngayo angithi lalele kahle ke bafowethu high moral high discipline asiyeke laphana enkundleni zokuxhumana nokuthukana nabantu asiyeke enkundleni zokuxhumana ukuthukana nabantu siyazi ukuthi yini esilethela umuntu okhuluma ukuthanda kwakhe just delete and block ungalokhu uchaza into eziningi uzokhipha nezinhlamba kwasha kwacima kanjani ngoba uSteve Bantu Biko wathi the greatest weapon in the hands of the oppressed of the oppressor is the mind of the oppressed Khonto wesizwe ke ufikile manje uthi the greatest weapon in the hands of the oppressed is unity in action so Amandla! Viva Mkhonto wesizwe, viva!